radio that makes you happy. Intezo. Ukhuza isihlava sokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane nezingane emcimbini womculo umuntu nomuntu wakhe music festival ozoba ngesonto ekuseni kwadladla ngaseCrossini kwamashu. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili kezo. Mina ke ufeza ukuthuthuka wakho mali bathi ilast born yamagumede mhlawumbe makuthi usemusha like hanzo phinde ngicela ukuthi usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu. Umhlelo womcimbi osubuya ihlandla lesithathu nonyaka lapha usanda emagubani uthi inhloso yabo ukugubha inyanga yothando bese beshumayela ivangeli lobunye nokuzwana kubantu abathandanayo. Bafuna ukubona abantu bebumbene futhi bethandana ngaso sonke isikhathi, ingakho basebenzisana ubuciko ukuhlanganisa ukuze balwe nesihlava esibi sokuhlukumeza ebantwini. Kuchaza lapha nosando umfoka amagubane eqhuba ke udala ukuthi umcimbi uzonandisa iziloma zabaculi abanjengokhuzani, uthokozani langa, ugadla nxumalo, uqhosha ngokwenza kakho umfoka sibisi, ulimithi umfokanala, usanda amagubane, umjabulisi, umalahle kanye laphana no DJ Mngadi. Uhlelo ke lomcimbi lizobe liphathwa ngo-MC Nkomose, u-MC Somnyama kanjalo nabasakazi bokhozi FM uZimdola noZama Mseleki. Ukuchaza ukuthi bazophinde banikeza amaciki indawo engakadumile ithuba lokuzibonakalisa shelana inkundla kanjalo futhi nabaculi abazwayo ukuwakhuthaza nje ukuthi angapheli umoya ngobuciko bawo lapha. Ezokuphepha ezizobe ziqine kakhulu njengoba ke kuzobe kunamaphoyisa alinganisela lapha ku-200 azobe eqaphisa isimo ukuqinisekisa ukuthi konke kuhamba ngokohlelo. Unxusa abantu ke ukuthi baphelele ngobuningi babo bezojabula nabo mahala benxusa lapha usanda umfoka amagubane. Bafethu wona kumcimbi lona ozobe ukusasa lapha kwadladla eThekwini laphana ke Crossini eyakwamashu laphana labanxusa khona ubumbano nje kubaculi ukuthi laphana bayekuhlukumeza abantu besifazane kanjalo nezingane. Bathemba futhi banxusa abantu ukuthi baphelele ngobuningi babo. Bafethu sibambalana ivideo namhlanje siphinde futhi hlana kuvideo elandela ngesikhathi esilandelayo, kodwa nje ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke. Nisiphathe kahle noma nosuku mnandi ngithanda